yami yokuqala yaphuma yayithi Sihloko Siphathe Inquthu kwaya lapho kuleyo album la ngihamba khona nomgqumeni insizwa ayivutha umlilo ishisa idiphe. So njengoba ngizoyiveza namhlanje kunina ngifisa nazi abantu abaningi banokudideka ukuthi kwenzakalani emculweni. Izithini ingqinamba ekhona emculweni esibhekene nazo. Nizokhumbula bafethu ukuthi mina eminyakeni edlule mhlambe ewu80 noma ewu6 edlule ngiliganisele imali lapho. Ngiye ngangcweka mina nezinsizwa ezahlukene. Engabala kuzona umjijelwa insizwa engcweke nayo leya kakhulu. Abaningi abafethu kwelandimeni mhlambe babe safisa ukucula babe ngabaculi. Kodwa nje ngokunceka naleya insizwa leya nakhona kwenzeka kumsuka usuka phansi. Omunye umuntu kwangamdida ukuthi imenzakala. Ngoba mina leya insizwa nizokhumbula ukuthi yakhipha ingoma yayo yayithi 20 years ago. Lapha yayithi khona madala kuza lo mdlwane wakho. Ethi baba amadlanduna shaya insimbi kuyele bonke abafundi esikoleni. Lawo magama ayebheke kumina. Kungabikho ngasakushilo mina kule insizwa yakangubani. Kodwa futhi lokho akuzange kwaze kwangihlala kabuhlungu ngoba nami ngangumuntu ozethemba emculweni yize ngisemncane kuleso sikhathi kodwa ngangizethemba ngoba isiphiwo sami ngangisazi ukuthi sisuka aphi siya futhi yini inhloso ukuthi ngibe semculweni angimedanga nje ngangwe. Leyo insizwa sincekile kakhulu akuzange kwaba nankinga. Sahlangana emcimbini sibingelelana senze yonke into kodwa mase kuba ukuthi mase yiduda kuyodela emakhasa. Ngiyayibonga kakhulu leyo insizwa ingiqinisile nami futhi ngayiqinisa lapha engaqinile khona ngoba nayo enye insizwa ehluluka lapha kumgqumeni. Kuye kwadlula lapha. Kuthe makuza iminyaka iza yo 2013 kwafika leya insizwa okuthiwa umthandeni wamanqala igcome elisha. Enye insizwa futhi yathi mayifika yabona ukuthi ayino insizwe enamandla lapha emculweni mangabe udlalisana nayo Udlubheke. So lokho angizange ngakuthatha mina kwangiphatha kabi ukuthi lo mbhemu uthini kumina. Ngakuthatha nje ukuthi hayi le insizwa ngoba iyangivikisa ukuthi nami ngiyivikise futhi. Kwamnandi sahlangana emcimbini kwaxoxa kwenziwa yonke into. Namanje futhi leyo insizwa siyaphila nayo ngoba kumanje likhulu liyeza lihlomile izulu ukuthi liyona ngengake ngiyasola kodwa umhla ka24 angisho okuningi kulokho. So kuyangixaka lokho kwenzeka manje. Onjani lo mculi omuthi manginyatheleke yena engaqali futhi ukunyathela ihlale enyathelwa mase kuphakama lonke izwe. Nani bathanda bomculo kaMaskanda yena ibuke lento ukuthi yini lenza ukuthi Udlubheke kukhande zonke ibaya nezibaya amagoqo nezimfundo yonke lento ukuthi kuzanye ukuvalela Udlubheke emcimbini. Kukhona abakubukayo ukuthi once ngavelela obala ngoba ngivele nje abantu bengazi khona ngiqhitshwa kunjalo. Kodwa nomgodaba ngicela ngikhombisa ukuthi ugcwele kule ndlela phezulu. Ibukeni ke lento le ukuthi yini le yenza ukuthi ngihlaselwe mina umuntu ongimculi ungumculi behlangane ndawonye bakhe isicaca. Kukhona ukushaya amanzi la. Bahleli bemcimbi. Akukho lapho uyothola khona Udlubheke kulabantu mangabe kuperforma yena. Mina umuntu amahlaya, umuntu onenkani ngizomeni zami zomculo. Ngiyophoqela nje mase ngibona performance ayiboneke ucabanga ukuthi ngiyona mangabe uyibona la ngicula khona. Uyabona? So kodwa ngiyacela lo nyanga ngoba uqala nje angifisi nodwa umhlelo omcimbi ethi akanazo izinamba zami. Ngizoshiya ngiyibekile namhlanje la. Bafowethu engingakusho noma engakudalula. Ihawudala laba khona emculweni. Njengoba ngilinganisa ukuthi nje umthandeni siphulane kwashona ilanga naye. Umjijelwa singamlane kwashona ilanga naye ngendaba yengoma nje. Lesifika emcimbini ungaboni nqushu. Kusuka umcimbi uqala uziyogoqa. Kodwa ngoba kuthe manje sekugcobeka lo okuyena oqhatha abantu nokuyena wenqushu ezicorruption esho ukuthi kufuna abantu begcina belwile bephakamiselana ikhali uyedwa umuntu. Bahlelwe emcimbini bhekana umuntu onenkinga. Ngeke thina sisuke kukudala mina ngenza 10 years ngisemculweni kulonyaka. Ngeke suke ngizozwa ngomuntu ojoyina umculo manje. Ihawu into endala leyo namanje futhi ngiyashaya. Lensizwe engibhekene nayo ngiyayitshela kufuna itshela abantu ukuthi iyangisaba before ngiyiyeke. Ukubambisana emculweni sibambisene. Namhlanje sikhona thola Akajabulile. Ikhona ngegqokana futhi esana. Kukhona. Not ihawu into engeke size siye.
sibadala thina sikhona emculweni sifike futhi ngifike mina emculweni kunezinsizwa oThokozani la ngoBhenguzi Thulo omgqumeni omtshengiseni lishaya iha kuba khona imicimbi kungenzakala ilutho namanje futhi ngiyakusho lokho umculo kaMaskandi masingavumela abantu abangazi ngomculo kaMaskandi bezongena indaba kaMaskandi bacule nani banobulungiswa ibhekeni lethu ukuthi sithatha ifisa kuphi akufanele sigcine manje sifana nabaculi bekwaito vele kanye kulonyaka indaba yakhe iphelile kulonyaka udume kulonyaka nje kwaphela akusophinde kukhulunywe ngawo thina kuMaskandi siyayihlala iminyaka yo20 lo sinegama nje eliphezulu ngaso sonke isikhathi okunye futhi okungiphatha kabi kakhulu lo mfana uhambe ngikhuluma kabi kubahleli bemcimbi ethi angizwani nobaba ngaphuma ecompany saxabana nobaba kwasekhaya ngihlali into engekho yonke leyo uyaxova nje kuba nimbona namanje xofa mina ubaba ngihlala naye ekhaya kunomsebenzi kwenziwani ngiyolobola ngenzani ngisibamisene siyasizana kuyona yonke indawo eshintana nekhaya kodwa lo mfana uthatha amafoni wakhe ehlangana nabahleli bemcimbi mase bemfonile beliba nomcimbi ezobuza igama lami ukuthi uzobheka ukhona la izinto lezi egcina seyibuya nani nabantu bemcimbi mase ngibuza ukuthi bafethu ngoba ngiyumculi nami kungani ngekho igama lami lingekho ngumculi ophezulu kakhulu kubacula abakhona futhi ongambeka ku number 1 mawuthanda wambeka ku number 2 mawuthanda wambeka ku number 3 kodwa lapho nje ngiyemuva ngiphambili kodwa ngilapho kuleyo position le kuphinde kuzona mangizoba nemicimbi eyothi mina icela ngingaqashwa so ngiyawophelile ngiyashaya ingoma edume nezwe lonke kudlubheke isithi hlosi kwaZondi imbuka ingoma eku track 3 ebithi impi yamatekisi leya ngoma akekho umuntu ongayazi namanje impi yamatekisi Udlubheke ukhamba nginombolo 100 ke imasinga road impi yamatekisi ngifuna ukuzwa kabanzi ngale ngoma mfethu le ngoma le ngiyakutshela kumanje emarenke ngoba sishiye sifakile nje izitoli izoli eGoli kulaba khona kudlala le ngoma insizwa mawusitshela idlala le ngoma le ngoma inomlayezo iphinde futhi masisendlile emvalelweni ezintweni zamacece le ngoma ibhizi kakhulu iyagidwa kanga ube ngoba ngingalinganisa nje mhlambe obaba engicula ngabo la nobhuti abantu asebeyalimalile izimpi zamatekisi ezenzeka ngokwehlukana emzileni ehlukene njengoba kade sibona koSoweto kunje esingakuthandi kakhulu oba le business yabantu abamnyama siyafisa ukuthi besebenze ukuhloniphana kungabikho ukuchayiza kwekhali phezulu indizele emoyeni siyafisa behloniphana kakhulu oba iningi iphefumulo sisilimalele njengoba sisemnambini kubuhlungu kunabafowethu abalinyalelwe izihlobo zabo odadewabo obhuti babo ngempi yamatekisi nje iyonke namhlanje ngiyafisa obhuti nezakhamuzi neziphathimandla zemizila yamatekisi siyacela behlise udlame lebhizinisi ngeyabantu abamnyama bafowethu liningi igazi sekuchithele embonini zamatekisi sizolekelelana nabaphathi bahulumeni neziphathimandla zonke kahulumeni ukuthi sikhuze udlame emzileni yamatekisi sizothelela ingoma impi yamatekisi akazi kodwa labafethu omthobisi bebhale ngayo leyo ngoma le ngizokubalula impela ngoba abafethu abavile kakhulu umthobisi okulenkohlakalo akayenza kahlangana nabaculi abathi ukuthi ecindezela abanye abaculi okungasinamisi kakhulu lokho ngoba masingathatha isinqumo sokuthi kubantu abathanda thina siyacela ngabe nisakuthenga iphepha ilanga lokho kungalimaza kakhulu ikhampani yephepha ilanga ukuthi kunemali engasangeni ngenxa yentatheli ingenzi kahle emsebenzini lokho kusiphatha kabi kakhulu siyacela abeziphathimandla zephepha ilanga bemlungisele uyamfanaza nomthobisi ngoba ukusuka la sizogcina sithatha ngenye indlela lo msebenzi lesinamalungelo kona umsebenzi wethu ababhali kahle masenze kahle thina mangabe thina sikukhona sikwenzile okurongo njengami nje mina siphila ngaphansi kwamaphutha sabantu emhlabeni akekho umuntu ongenalo iphutha kodwa kwaze wabona bebhale kabi ngoKhakhuzani ngaso sonke isikhathi wenze kabi wenze kahle uzothola sebeko front page ungasuthi ubekela ukuthi ubeke wenzani kuphi engizolinganisa nje kompucuzeko lapha yimina ngaqoqa lo yamcimbi ngabuyisa wayiwo ubona sekungashisa stage lapha kushisa ematende kushiswa yonke into kodwa lapha kuzange kwaze kwabhala ngile front page ukuthi Udlubheke ubuyise lokho njani
ulife bathi usesabantu sebedilile udaba sawufuna akubhalanga lutho kwagijima kwabhala nokhuzana phambili emaphepheni ekubeni ngekho lokuncane akalwenzile izona izinto engasiphethe kahle lezo